Nina benkunzi ekhanda libuvuya kwamathathela sinibingelele sinamukeleke phinaphila la wethamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngwakwamthembu. Sikhuluma nawe senyakatho yesifundazwe iKwaZulu Natal ehluhluwe kwaNibele nokuyilapho khona sizokhuza umhlola lapho sikhuze ibuya isiphepho esinamandla esigaseleke imizi eminingi sashiya kukhalwa. Njengoba sikhuluma nawe ke osukwini lanamhlanje ithimba lezinhlekelele eziphuma ngaphansi komkhandlu weBig 5 Hlabisa ziphume inqina ukuhlonza imizi okuyiyona ethintekile ngalesi phepho. Njengoba sikhuluma nawe ke osukwini lanamhlanje sibheka imizi nemphakathi okuyiyona ethe yathikamezeka njengoba sifike ke emzini wakwaNxumalo nokuyilapho khona besilandisa ngendlela ke okwenzeke ngayo osukwini langomhla ka9 kwephezulu nokuyilapho khona bekhala ngokuthi sekuyinsakavukela umchilo wesidwaba njengoba nangonyaka odlule mhla zi3 kuJune kwenzeka ke into efanayo osekwenza behlale bethuka izanya uma ngabe sekuyilesi sikhathi sonyaka. Siyafisa ukuthi sikhulume nawo ke umphakathi othintekile ngaphambi ukuthi sidluleleke ebuholini bomphakathi okuyikhansela la ku Ward 4 umnumzane uSimelane naye ke azosichazela ngokuthi njengethimba okuyilona ke elihola umphakathi kuphi asebekuhlonzile kanti futhi ikuphi okuzokwenzeka ukusukela manje. Asibadedele uma ngabe sithi abakhulume. Igama lami ngo-Anelo wakwaNxumalo endaweni yakwaNibela emphakathini isigodi. Into eyenzakala izolo iyenzakale around 8 ntambama izolo, so kuvele kwaqhamuka nje umoya omkhulu ohambisana nama-ice isichotho, so washaya amawindi endlini yangenhla endlini yomxhaso kwavele kwasuka nje i-roof kwekamera le1 wayophoseka ngale kwamakhelwane kwasuka indishi konke kade kusegcikeni kwaya ngale phesha komgwaqo. So nje sibhlungu kakhulu lento iyasithusa ngoba nangonyaka ophelile iyenzeka ekwesinye isigodiekukhona kwaNibela yenzeka if I'm not mistaken kwakumhla ka3 June kodwa namhlanje ibuya kulonyaka isibuya ngoJune futhi ngomhla ka9 i-date. So sesisizwa sisaba siyasaba kakhulu nendlu asenayo indlu enkulu lapho kuphekelwa khona kulala khona nabafowethu nezingane esizalayo bese kuba abashana. So nje besifisa ngathi singasheshe ithatheleke phezulu le ndaba lena. Ube mkhulu kakhulu umonakalo wenzakalile especially ifurniture because umbhede ungaphandle njengamanje sisalinda ukuthi uwome bese kuba headboard isibuko i-dressing table. So nje konke nje kulimele nje yonke into ngoba ngiyacabanga ukuthi nasendlini singene sabona. Igama lami nguPhilano wamalwane endaweni yakwaNibele entangeni. Into eyenzeke izolo angiyazi bengiqala nokuyibona nje around abo 6 o'clock engakashayi kodwa 6 kuvele kwaqala kwaqhamuka umoya odumayo wafika qhamuka kwashaya amatshe pheko komthayela kwafa amawindi nasezantsi emasimini phephuke kwasana into ethi banana nje asisena itshala asisena lutho namawindi kuzo zonke izindlu ezu 1 2 3 4 ezu5 zonke zifelwa amawindi zonke ayikho neyodwa esale inewindi. Siyabonga kakhulu, siyabona nosizo ukuthi ngahle silithole kodwa ayikusi-affecte kakhulu ngoba izolo nje silale nje impela sime ngeenyawo besingalele imvula isinetha, so nje sizothi ukuphila kanzima kancane insukwana nje until size sithole usizo. Mbukeli ke njengoba bengishilo ngathi siyokwazi ukuthi siphinde sikhulumisane ke nekhansela lendawo okuyena ke umnumzane uSimelane esilandisa nakuba esho ukuthi abakabi nalo inani lemizi okuyiyona ethikamezekile kodwa okubhlungu kakhulu ukuthi lesimo njengoba sikhuza ibuya kusenemndeni eyathikamezeka ngonyaka odlule kuze kube namhlanje engakalutholi usizo. Naye asimdedele uma ngabe sithi abakhulume. Ukhansela uSibusiswa kwaSimelane lo endaweni ngaphansi kaBig 5 Hlabisa uWard 4 lo endaweni yakwaNibela. Sibhekene nenkinga enkulu eyenzeke nje izolo. Ngicathi izolo bekumhla ka9 ngezikhathi nje zabo 6 ubengakashaya no past 6 la khona nje kuvele kwaduma izulu sathi siyabona sekuwamaqhwa kwenzeka yonke into umoya ubumkhulu. Kwenzeke nje inkinga enkulu njengamanje ke sihamba sibuka imizi ke njengoba nje nani nikhona sibuka imizi la ukuthi affecteke kangakanani. Asikayazi ke yonke asikabazi ubungako bomonakala ukuthi ungakanani kodwa kulena esayibonile siyabona ukuthi
cishe nje 90% yemizi eyakhelele indawo ithintekile kodwa ke ayithinteke ngokungafani ngoba eminingi kufa amawindi but ikhona ke neminye imizi la khona uphahla lisukile nezindonga zadilika asikakabi ke nenani ukuthi ke leyo mizi leyo ingakanani siyathemba ukuthi ke kodwa ke mhlawumbe ayimningi ngaleyo ndlela sibonga nokuthi nje awukho umphefumulo esawuzwile ukuthi usuluzile sibonga khona lokho okubhlungu ukuthi ke kule ndawo noma futhi kuyo le wadi kuyasiphinda lokho ngoba ngonyaka ophelile nge3 zika June savele lenye inhlekelele namanje abantu bakhona basala laphandle akhona ama temporary structures afikile kodwa agcine angabanela abantu uma futhi sesibhekana nalesimo asazi ukuthi abantu ke manje kuyothiwani kubo bawusizakala nini ngoba uma nje ngempela umuntu akhe kabhlungu bese indonga ziyadilika engasabi naphahla kuba inkinga leyo kodwa ke siyathemba ukuthi ke ngoba ama department azosondela siyathemba ukuthi sizokwazi ukuthi silekeleleke ngoba nathi njengoba sikhona nje ukuthi sikhompile bonke abantu abakhona abalimele sibabone ukuthi bangakanani then sikwazi ukuthi sibalekele ngendlela singabalekelela ngayo mhlawumbe umuntu enganxusa nje ukuthi ke i-department ethintekayo noma ama department athintekayo ekwazi esondele eduze abantu bakithi bekwazi ukuthi besheshe betholakale ukuthi ke usizo belithole ngoba ngempela njengoba ngikhuluma nawe nje khona abantu abangazi ukuthi intambama bazolalaphi kodwa ke ngokubambisana siyathemba ukuthi mhlawumbe khona kuzokwenzeka ukuthi kuyokwenzeka nini asazi mhlawumbe yilokho umsakazi umuntu angakudlulisa bese siyacela nje ukuthi inhlaka ezizothinteka ngisho somabhizinisi ngisho bani abakwazi ukuthi bedonate befike bedonatela abantu ngoba isimo sibi ngempela abantu badinga usizo. Mbukeli ke uma ngabe siqhubeka nalo ke uhlelo siyafisa ukuthi sikuveze ukuthi kweminye imizi iholwa abantu abadala asebengubo ziyeleweni nabo abahlabezane nesimo ke esifanayo. Siyafisa ukuthi sizwe uma ngabe sikhuluma nentombi endala ubonisiwe wakabukhosini ukuthi yena ke usilandisa uthini naye simthola kulo uhlelo abakhulume. Ke indlu kasaluphahla kasuka indlu kuthala konke namabhada afile kwamabhakedo kwafana izitsha nembumbo amade iphakathi icala amanzi nansi phansi sesithola usizo siyafuna ukuthi sithole nendlu isukile ufuna sibuyiselele khona lapha iyabuyela ngegogo yebo sivelele umonakalo la mayelana nezulu elifikile nje esikhaleni esingazi ukuthi iqhamukapi lingimoshakalele ukudla asinakudla nginezingane nendlu asinayo kuketuke konke izindlu zimoshakele kwavele kwagcwala iice phakathi nangaphandle nje namanje kusese neice egcekeni asazi ukuthi senze njani namanje asasolalaphi asazi ukuthi sizodlana njengamanje lokusile nje asikakahle ngenxa yokuthi ukudla kumoshakele vele kugcwele iice asazi ukuthi sizoyenza njani impuphu vele sivele ngayichitha ngoba ayikho into bengizoyenza nami ngoba igcwele nje ice asasacela ukuthi umphakathi sisacela nje usizo nithi nisize kakhulu ngendawo yokulala asinayo indawo yokulala nendawo nokudla kokudla asasodla njengamanje nginduna esigodini sase enqutshini siye sakhathazeka kakhulu ukubona isimo esivelile sesiphepho ebekade siqala kusibona noma sisibona endaweni njengoba ke nibona nje sishiye abantu abaningi bedengwane bebhihlikelwe izindlu bengenayo indawo yokulala amafastela afile kakhulu uma sibona ihambeli zethu siyathemba ukuthi mhlambe kukhona lapha sizakhala khona sijatshuliswa ukuthi nje umazisi ukuthi khona isimo esifana nalesi esivelile endaweni ziphuthume zisheshe zifike ke noma singakahambi zonke indawo sisabuka kodwa ngicabanga ukuthi lapha esebabone khona sebabonile ukuthi isimo asisihle kanjani konakele isimo ke singasijwayelanga ke neze lezi. Ngaphambi ukuthi siliguqise ke mbukele uhlela sikhulume ke nenduna yendawo Sipho Mdluli naye ke ozothi esike kwelijikayo njengoba ekubalula ukuthi indawo okuyiyona abakhe kuyona indawo engafanele ukuthi ihlaselwe izinhlekelele ezifana nesiphepho kanjalo nezikhukhula kodwa kuyabethusa ukubona indawo efana nalena iba isisulu sezikhukhula nezimvula ezinamandla ehambisana nesiphepho naye asimthole uma ngabe sithi abakhulume. Emphakathini indawo esakhe kuyo inhle futhi kasijwayelanga ukuvelelwa lesimo kodwa lesimo esivelile kulokhu kube isimo nje esinzima yiso ke nathi sisithusile ukuthi ngoba uma ubheka indawo yethu ngendlela enhle ngayo ayinayo indawo ongathi inobungozi kodwa lesimo sifikile ke saseshiya sinalenkinga esinayo. Yani nabakasuka singongo singubele nyaka nasibhoboka umuntu yakuzizwa indaba
undaba ohlome ehlathini obenjengohlanya umphangelela ngalingakaphumi kwandondo lathi maliphuma laliphuma nengazi zamadoda siliguqisa kanjalo uhlelo besithi abakhulume sikwat 4 kwanibele ehluhluwe ngaphansi komkhandlu iBig 5 Hlabisa. Igama lami nguphiwe ngwakwamthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kube kuSoluzayo inkosi inibusise.